Bhojabhoja labafazi baseBhumula bakhangela bakhamthola amadilo sophuza nje ngoba sebiyanuka. Hawu ngithe sefenye madoda. Awukuyimanje ezofenye Umhlaba Uhlangene ngithi hayi zisohambweni nje isathi nje ukubopha umoya isebreakini bopha umoya kodwa uhambo lisaqhubeka. La siyakhona umthetho wethu inhloso yethu siya le Isandlwana la siyakhona sibangise khona yogcina nje konke okwesintu njengoba nazi ukuthi ngo 1879 kwaba nesimo esikhona phakathi kwaMaZulu namabhunu kodwa ke konke lokho siyogcina izinto ezithazibe kanjalo ezinye zazo singamaZulu ngoba phela Umhlaba Uhlangene kumele amaZulu ewonkana nje wonke kaZulu sithi Umhlaba Uhlangene njengamanje nje usohambweni nje akukho okubo kusavelile kodwa futhi sisaqhubeka nohambo ngithi uNkulunkulu nje abe nathi njalo size sifinyelele siphinde sibuye siphephile emakhaya phihli bahla awukuphi sikuphi wafa umuntu